Ngibingelele bafowethu ekuseni kwasekuseni ngibingelele. Bafowethu, njengoba nazi ukuthi siyaxega laphana ey'trekeni phambili. Akujabulisi neze ngoba phambili kule sizini sinoMorrissy. UMorrissy akenzi kahle from last season. Sibuye sibe noSilver. USilver angeke sithi akenzi kahle ngoba bekuse-pre-season and mina uMjida ngimbona ngathi akekho fit, hhayi ukuthi akenzi kahle. Ngiyacabanga ukuthi uMjida la esuka khona bengadlali, yabo. So sibuye sibe noHlongwane. uHlongwane sasemncane, amagemu maningi. Sibuye sibe noBathman. uBathman seyinxushunxushu-ke zakhe no-Captain Spare engaka-resolve-wa kahle. So lo Mjida lo uPercy Tau uyi-free agent bafowethu. Uyi-free agent. ULelebha akusona i-striker bafowethu. Niyamazi uthanda ukudraftela wide. Uyi-winger nje kahle kahle, natural winger. Le winger yakudala la uthi udlala i-7 noma udlala i-11, lawo ma-winger la kanjalo, yabo. So njengoba nazi ukuthi uPercy Tau u-Lion of Judah uyi-free agent bafowethu. Ngicabanga ukuthi sobe singalahlanga masinga-eda yena as our target man laphana phambili, or false number 9. Ngiyacabanga mhlawumbe masingathola umuntu ofana naye laphana phambili kungangconywana bafowethu, ngoba ngeke sithi asimdingi uPercy Tau and ngeke sithi asidingi i-strike esinye. Lafana noHlongwana noLuke Bathman, ubani Bathman, ya basesebancane kakhulu bafowethu. uDuba ya uyadlala, inkinga uDuba eish unenhliziyo encane lo muntu, angayithola anytime i-red card. So uyabona ukuthi asikhoste emagemini esiwadingayo, yabo. Yena uyadlala impela uDuba, uyadlala kakhulu, yabo. Engicabanga ukuthi i-Kaizer Chiefs at least ayimthathe lo Mjida ezomenza i-striker sethu, ya. Noma engasekho mnandi ngaleya ndlela le esamgcina ngayo imnandi, kodwa ngicabanga ukuthi i-experience yakhe le anayo yena angafika i-ede something lapha kwe-Kaizer Chiefs, ya. Ingafika i-ede something kakhulu futhi, kakhulu. So bengifisa mina njengomlandeli we-Kaizer Chiefs ukuthi i-management yethu imbheke, singashiyanwa ney'mali eningi lezi athi uyayifuna lapho, cha, uyagagamela. Yena kumele abonge lokho abamnikeza kona ngoba phela uyi-free agent and imali useyenzile la ebuya khona. So bekuyisifiso sami ukuthi uMjida simbone egijima kwe-Kaizer Chiefs kule sizini ezoqala. Enga-eda kakhulu bafowethu, kahle kakhulu, yabo. Ngibonge iy'ngane zakwethu, nibe nemini enhle nobusuku.